sminofu. Le ngane le ayizange iholelwe ukuyoshaya isiginci kuleya ngoma. Usminofu uqashwa ngapha nangapha, left and right and center. Ingane kabhuti le ayizange iholelwe ubhuti uMasuku ngale entembeni yakhona la entembeni. Yabona, le ngoma ngendlela edume ngayo akufanele ukuthi umuntu okuyena oshaya isiginci kuyona alambe njengalo olambile namhlanje. Ngifuna ukuthi ke uSminofu la ekhona Sminofu zama ukwenza ubulungiswa ngoba ucula ngami, ushayelwa isiginci isihloko sami. Lo mfana mnikeze imali. Yabona mase efika la ekhaya sethi ugqilazekile naye washaya ingoma eyishaya ngegama lami sezoyiveza ngoba egqilazekile nje lengane igqilazekile manje. Nangu umfana ugqilazekile ufike bukhoma la ekhaya ethi ufuna ukuzophumela obala ukuthi uye oshaya isiginci kuleya ngoma. Sawubona Nsizwa. Yebo baba. Uyaphila? Siyaphila baba. Bingelela nampa abantu lapha bese uyibika ukuthi wena ubani, udume ngani, lona iCD unalo noma khona lapho waziwa khona noma waziwa khona nje ukuthi uzwakala ingoma eyishawa ukwesigingini. Yebo, ngizobingelela bonke abantu ababheka ukuba mabalengwe njengamanje. Yeah. Lona obabingelelayo umkhoshosho abanye bamazi ngomfana umkhulu. Yeah. Yebo, cha ngidume ngokudlala isigini. Nami khona album enginayo engayenza yayithi amagoso. Ngashawa indlela yokuqhubekela phambili ngase ngilekelela abanye abafuthi abangakwazi ukudlala igini. Yeah. Esinabe endimeni ngase ngidlalela bona ke abanye njengabo umzala labo Sminofu. Oh, Sminofu umzala wakho. Yebo, sibizana ngomzala umzala. Okay. Nidibana phi no Sminofu? Sidibana eJiphi baba Mabalengwe. eJiphi. Oh, kulo mfana lo zalo udadewethu la ekhaya uZulu. Yebo. Nadibana lapho. Yebo, sadibana lapho. Oh, okay. Befikela lapha ya kuZulu. Yebo, befikela lapha kuZulu ephinde eze nasendlini nami sihlale nje sonke sidlala iginci. Yeah. Iyiphi album njengayisho mhlawumbe uyitshela abantu ukuthi udlalile kuyona noma likhona ikhono ngoba phela abantu la bangacela ukuthi isicelo usishayele ingoma ukuthi kufanele ukuthi ubashayele leyo ngoma ngoba bafuna ukuprove ipoint yamanga neqiniso. Since aqala nje bamabalengwe ngoba saqala kuwamalabatheka bekuyimi kuzoba udladla abantu bamkhumbula begida kumjikjela. Kuzoba ubhula ngoma esimbiza ngogatshe. Saqala nje singamalabatheka singena e-studio nje since saqala amalabatheka bekuyimi njengoba sesifika kule album yokugcina nje yimi nakhona odlala isigini. Yiphi yokugcina album? Lesigcine ngayo imali yase-absa. Imali yase-absa. Yeah. Ni promoter mina noma ni promote u-absa noma ni promote uSminofu? Shuthi umzala mhlawumbe wayepromota ubaba Mabalengwe. Kodwa ke ukuthi ubaba vele uyaziwa ngakho ukuthi ubani wayepromote omunye ubani obedumile phakathi kwami noSminofu baziwaphi uSminofu? Ayi khona bebemazi shuthi lelo dlanzanyana abantu abamaziyo kakhulu baba. Kule ngoma ethi ufuna ukungalela ubaba kodwa bengaqashwa ndawo. Yebo. Namhlanje useyaqashwa. Yeah. Kaningi ngapha nangapha. Yeah. Manje isikhalo sakho sikuphi? Isikhalo sami sekuthenini sisebenzile kule album ba. Ngoba nje ngidlalile kwi-CD ihlabo ngagcina ngingayifakanga uma ungezwa nje kwezinye ingoma impela kungayihlaba ezinye umzala cishe wayesezama ukuthi ayifakele. Kodwa kwi-CD nje into yadala ukuthi ngicine ngingabenzisaya noma ngifonele ethi ngizofaka ihlabo isimo sokuthi ngangakhokelekanga baba. Awuzange ukhokhele. So ngamanye amagama leya ngoma ayiphelele ngoba kushoda ihlaba. Abaningi phela ihlaba bazi ukuthi ihlabo yini. Bajabulela nje ukuthi kuthiwa imali yase-absa mabalengwe bangabe besalandela ukuthi ingoma isuka phi yaphi. Yebo, ayiphelelanga. Ihlabo yini lokho kusekuqaleni noma lokho kusekugcineni engomeni? Lokho ukuthi nje kuqale khona mase emva lapho kuyanqama. Lokho kutshela ukuthi lindela khona into ezayo. Yeah. Awuhlabe sizwe nkabi. Yeah. Awuhlabe sizwe.
ihlabo lezi. Yebo. Oh bese bekubiza ke manje ukuthi ubuye uzofaka ihlabe engomeni. Yebo. Okay wena wangeza ngoba uholeliwe. Yebo angibangisaya. Usehlule ukukhokhela imali encane kangaka abantu beyiginqi ngiye ngibone bekhokhela imadlanyana encane nje kodwa umuntu bese eduma ke edume. Yebo kuba njalo. Manje wena ubatshelini ukuthi uzalwa la ekhaya phela mase bekuvalele ngale egoli sebethi awufaka induku lapha uyibhekise lapha ku jumping castle. Yebo ngasho khona ukuthi hayi ubaba lona kwasho khona ukuthi babe ngicela ukuthi ngizodlala isigidi. Uyabona ukuthi labantu sibanikeza ifa njengamanje imali zigcwele amaphakethe ngegama lami nangezandla zakho bagcwele imali amaphakethe kodwa bakwazi ukubuya bezobonga. Yebo. Bangaphi laba abantu abangifonela bathi bangabaphathi bakho uSminofu babone mina yilapha nemakethe nabaculi kuleya nto kwakuthiwa iyakhuphuka ingqwele engabuye ngathi akungavotwa ukuthi baphi labo bantu ngoba uSminofu efika kumina wayengenamphathi ngidibana naye lapha eGoli. Kahle angibazi nje kwakubazi ngeke ngizwe nami kuthiwa unabaphathi kodwa Wena ke njengomuntu okade usebenza naye ke awubazi kanjani? Umzala unokungifonela nje sethi mzala awuqhamukelana sizosebenza estudio. Awuqhamuke mzala ngifuna siyongena estudio yoshaya uyodlala intambo lapha estudio. Okay awuyishayele lezi ihlabo bese ungena kuyingoma siza ukuthi kuyahlangana ngoba ngifuna abantu basilalelise lapha. Yeah. Phela ngenzeka ukuthi nawe ufuna udumo. Uyabona? Bazothi abanye ngoba nakho uSminofu esedumile ingoma yakhe itrenda usefuna udumo nalo. Uyazi nawe umzala into uyazi. Uyalwazi udaba. Uyalazi udaba. Ungabala nje abaculi babe bangaka uhamba leyo nto leyo.